Amaphoyisa athabizele endaweni yesigameko ngesithuba zehora lesishagalolunye ebusuku izolo. Umetheleka emjondolo yaseChris Hani athola izidumbu zamadoda amahlanu zinamanxeba okudutshulwa. Imbangela yalokhu kudubula ikaziwa. Amagama amaxhoba asankonyiwe de kuqosheliswe iinkqubo ezijongene neemeko zophando. Amapolisa ayacela naye nabani na onokuncedisana neenkqubo zophando atsalele umnxeba umphandi wetyala uCaptain Sithole kwinombolo engu-082 457 2812. Lesi sigameko saseNew Brighton eGqeberha siza nje kusanda kudutshulwa kubulawe amalungu amahlanu omndeni owodwa endaweni yaseBeach ebusuku bangolesihlanu olwedlule. Kuboshwe abantu ababili mayelana nalesi sehlo bazovela enkantolo kusasa. Kanti-ke ngaseqaleni kwalenyanga ephezulu kwabulawa abantu abayisithupha abangamalungu esigungu esilwisana nobugebengu equmbu. Khona kusaboshwe abane, kanti ngasekupheleni kwenyanga edlule kwabulawa abantu abayishumi-nesishiyagalombili elisikisiki. Sekuboshwe abasolwa abayisithupha kuleli cala. Ababili baboshwe eSayidi, ababili baboshwe eFlagstaff, kwathi-ke omunye waboshwe elusikisiki, owokugcina waboshwa eMonti.